Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele mbukelo weNdlovu TV. Siyajabula ukuthi usubscribe le channel yakho ngqa phambili. Kuyintokozo kakhulu kuba nawe mfowethu ongakasubscribe le channel kodwa uyibukayo le video. Siyacela mfowethu ukwenze njalo ngoba sizofala ama video amaningi ozowathanda kule channel yethu. Bafowethu manje ukuba ngiqhubekele phambili ngibona kungcono ukuthi ke sibambe i-moment of silence for uMajoza umfokazungu lapha othe washiya emhlabeni njengoba besazi ukuthi bela endibeni yethu kaMaskandi. Ake sibambe i-moment of silence mhlambe ka 5 seconds. Siyabonga. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Umdumazi ubona benza umfoka Mhlongo laphana uyabathembisa abalandeli bakhe ukuthi ngempela uza nojuice. Ngizokudlalela ke mbukelo othandekayo ama video athe wawafaka nje ngokupromoter iCD yakhe leyazothi ayikhiphe maduzane nje. Ngokwami ngibona sengazathi umlilo ngempela lo oza nomfoka Mhlongo lana. Kodwa ke ngizofisa ukuzwa uvo lwakho lapha phansi futhi siyakhumbula ukuthi ke umdumazi umfoka Mhlongo siyeseza ukuthi ngazuthi sebexolelene nomfoka Ndlovu. Ngizofisa ukungizwele lana isound ukuthi kungenzeka ukuthi lana kuse tax studio lana noma mhlambe ayikwadlalwa ngathi. Siyabonga. Mina nani asihlanganeni ngokuzayo. Umdumazi sixosha impela le ntwana lempela manje ngeke usho sakho impela uqoshanje kuMaskandi. Hayi akebe zama mina ngokwami akekho umuntu ongacula kanje akuyithini suku inyusa kancane lapha. Hayi ngeke kuba longela phana ngiyakhala mina ngengane yami yashona ngiyakhala mina. Umuntu umayenza kanjena sewufikela nkathalakho. Umuntu umayenza kanjena sewufikela nkathalakho. Qondana awushaye uthi uyahlushwa uSpiya uyahlushwa uzwe uyahlushwa uSpiya uyahlushwa uthi uyahlushwa uSpiya uyahlushwa uzwe uyahlushwa uSpiya uyahlushwa sami sadelela nami futhi sadelela sami sadelela nami futhi sadelela hithi insizwa matuba hithi insizwa uzwe hithi insizwa matuba hithi insizwa. Hayo!